Sanibonani good people, ngiyajabula kakhulu. Guess what? Hlangana nabantu abaningi bangibuza ukuthi isithembu senziwa kanjani, bathi bafuna isithembu. Both amadoda nabantu besifazane bakhuluma nami bangibuza le ndaba. You know what I've done? I've done a simple thing. We've come up with an idea yokuthi yazini sifuna ukungenelela kule simo sakho. So it's simple. Uma ngabe ufuna umseleko nabantu bakhe bakuvakashele bazoku-assista kulodaba lokuthi wena ufuna isithembu noma ufuna ukucela noma ufuna ukwenzani, sithinte isona-ke isikhathi lesi. Mina ngizofika ngizoba yileyo ndoda ngizongenelela phakathi kuleso simo sokuthi wena sikuneka efuna isithembu njengamanje kodwa yazi ukuthi izwenza kanjani. Khona umama othi yazini ubaba angasithatha isithembu manje ngifuna ukuthi ngimcele ubaba alamanise khona lo muzi wala ekhaya uzokhula. Ngithi ke kwena mama ngikhona ke manje ngiready sixhume khona sizokwazi ukuthi ke phela sikhulume nawe sikwazi ukukuthinta sikulekelele kulodaba. Wena baba osabayo ngizwile thu abanye ubaba bathengela ama-girlfriends imoto ama-townhouses somewhere kodwa manje bahluleka ukuyotshela you know omakoya bangampela laba amakhosikazi abo ukuthi inkosikazi yazi sengikhulelisile sengineyingane ezimbili ezintathu so lo muntu ngifuna ukuqoqa manje lo mndeni wami ngingaze kufika isikhathi sokufa ngingawakhanga. Ngithi ke lalela ke mina ngizongenelela esimoni sakho khona ke manje umseleko sizofika lapho sikulekelele ngale ndaba. So I'm here ke now for you guys, just you know noma ukhulume khona la usitshela ukuthi hayi wena ke uyafuna na kanjani ukuthi sizokulekelela.